Jesus. Hallelujah. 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 Ngiyabonga kakhulu. Amen. Ekseni bazalwane, sibonga ithuba elingalendlela esiliphiwe uJehova. Hallelujah. Hallelujah. Ngempela sithandwe izulu. Amen. Sithandwe izulu ene siyambonga uNkulunkulu ngaloko. Hallelujah. So ekseni bazalwane, ngithanda ukubingelela uBishop noma uBishop phakathi kwethu egameni kaJesu. Amen. Hallelujah. Ngibingelela ubaba bonke abakhona namhlanje, insizwa. Hallelujah. Ngegama lika Jesu. Amen. Ngibingelela bomama nezintombi egameni kaJesu. Hallelujah. And our Sunday school and teenagers, in the name of Jesus I greet you. Amen. Hallelujah. So bazalwane, namhlanje ayisazwakali mic yami. Hallelujah. Okay. Ngime ngaphambi kwenu ukuzoshare ngithemba uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi ube futhi kuyo kuye ngisebenzisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So masingakhumbula kahle, uBishop waqala this subject of a fixed and a growth mindset. Hallelujah. Ngicela ukuthi ke sichubeke ngayo. Hallelujah. Ifike yaba nesisindo esikhulu ngaphakathi kimi and ngiyathemba ukuthi nakithi futhi ifike yayenza umsebenzi omkhulu. Hallelujah. So today I want us to talk about this subject. Ngiyabonga kakhulu ku media team, seyikhona kuba screens, ethi "Transforming your mindset from fixed to faith filled." Hallelujah. So today I want us ukuthi siveze kahle kahle umahluko between the two, or sithi fixed versus growth. Hallelujah. So that sikhona ukubona ukuthi uma ungumuntu noma uzikhona ukuzichecka wena as a person ukuthi umephi. Hallelujah. So now i-mindset kahle kahle ifana ne-lens ne la ikhona khona uku-interpreta, ukhona khona uku-interpreta umhlaba around you noma ngendlela wena obona ngayo umhlaba. Hallelujah. Noma futhi ibuye futhi ibe like i-act as a guidance to you as a person ukuthi ama circumstances ondlula kuwo uwabheka kanjani, abantu ubabheka kanjani. Hallelujah. And then also uNkulunkulu umbheka kanjani as a person. Hallelujah. So ngifuna ukuthi nangisaqhubeka ake uzichecke wena ukuthi in your mind, ekucabangeni kwakho konke wena mawudlula ezimeni, how do you see the situations around you? How do you see the circumstance around you? Hallelujah. And wena as a person, how do you see abantu around you? Ubabona baphansanyana kwakho? Ubabona bakudelelekile? Abantu babheka kanjani aba around you? Ubabona balusizo olungakanani empilweni yakho? Amen. Also uNkulunkulu yena umbona anjani in your situations? So singifuna ukuthi silwe nomqondo ngoba yonke into isuka la engqondweni. Hallelujah. So umqondo, if ungazange ubuthwe noma ungazange ukuthi ugraspe ubukhulu bukaNkulunkulu, umqondo uyayaluza. Umqondo ungakwenza ukuthi wenze izinto esingacabanga ukuthi wena ezumzalwane ungazenza. That is why abanye abantu nabavela mabama kuma situations kuvela inhlamba, kuvela ukuthukana, kuvela yonke lento embi, uma ngale ukuthi beyibhacephi phakathi kwakho ungumzalwane. Because manje impilo yakho is being challenged. So now zonke lento bowuzifihle at the back of your mind ziyaphakama zivuke. Amen. So I want us to do i-introspection sisazochubeka sikhulume. Amen. Ukuthi le mindset le esikhuluma ngayo, wena ume kuphi? Do you want to grow or wena uzitshela ukuthi you are fixed? Hallelujah. So now a fixed mindset is someone othi, "Mina vele ngenza izinto ngalendlela. Akekho umuntu ozongitshela. Mina vele ngikhuluma so. Mina vele ibehavior yami ngalendlela. Mina vele abantu baphatha ngalendlela." Yabona? So kuba ukuthi wena you don't want to change. Amen. Fixed mindset ifuna ukuthi wena ungabi ne change, kungabi nento futhi ezokuchallenge ngendlela ubona ngayo izinto. Amen. Bese a growth mindset i allow wena to be developed, ukuthi ukhona ukukhula. Where you lack, you can be developed. Amen. So uma ufuna ukukhula in a growth mindset, it means wena uzolo ningasivezi manje le screen sami, ngisese ku introduction, ngisese ku front page. Amen. Ngizonitshela ukuthi nichubeke. So now ku growth mindset is ila uthi ama skills onawo kumele akhule. Amen. I-ability onayo ila ikhuliswa khona. So uyavuma ukuthi ube sesimeni uNkulunkulu noma kufake esimeni so that ukwazi ukukhula. Amen. And siyazi ukuthi ukukhula kukho mnandi, ne? So now if you are fixed, umuntu oku fixed mindset akayifuni challenge, akafuni ukuthi futhi umchallenge, because masiphile singabantu emhlabeni, we need to challenge each other, we need to challenge our thinking. Indlela engicabanga ngayo ngenzeka ngicabanga at a lower level, so Scosh, you are allowed to challenge me so that ngikwazi improve my thinking and understanding. Hallelujah. So now growth mindset, we are being challenged and we are accept that challenge so that you can be able to grow. Hallelujah. So as Christian, we are not just called to growth mindset, ne, but to a faith filled spirit renewed mindset. Amen. So now there's a slide that talks about the Bible on mindset. Ngicela ningifakele sona. The Bible on mindset. Lithini iBhayibheli about indlela esicabanga ngayo? Amen. Because angifuni ukukhuluma ngendlela mina engicabanga ngayo, but ngifuna ukuthi yonke into esiyikhulumayo siyisekele ngezwi. Hallelujah. Mamota, today uzofunda kakhulu. Amen. So ene nasekhishini banginikeze isikhathi, bathe ubaba bangicelile ukuthi ngingadosa dosa, bazangitshela, ne? So angifuni ukujaha, ngifuna ukuthi sikwazi ukuthi lento sigraspe kahle. Amen. So we're going to read the book. Sizofunda ama verse i3 akhuluma about the mindset. Hallelujah. So first book sizofunda uRomans 12 verse 2, ne? Amen. Bazalwane, ifundeka ngalendlela, baseRoma 12, ngizofunda u2. Uyena ufundeka ngalendlela: ningalingisi lelizwe, kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkuluNkulu. Amen. Okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Hallelujah. Bese ngicela ungilinde, mamu, ku Colossians 3 verse 2, ne? So now bazalwane, uRomans 12:2 uthi, "Do not be conformed to the pattern of this world." Amen. "But be transformed by renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing and perfect will." Hallelujah. Amen. So now into efike yangishaya la kule verse leli. Antsho sijwayele la ukuthi ningalingisi lelizwe, ne? But this part ethi "then you will be able to test and approve." So meaning yonke into eyenzakala empilweni yakho, you need to be able to test it and approve it. Amen. Ayo approve abanye abantu, but wena as a person, you need to test that thing. That situation eyenzeka kuwe, you need to test it. Hallelujah. So uNkulunkulu ufuna ukuthi sazi ukuthi i-transformation ayenzeki nje ngokuthi ngebehavior, behaviorally. Transformation, sometimes abantu sabheka ukuthi okay, sekaziphethe ngalendlela, kusho transformation. No, but transformation happens mentally. Hallelujah. Indlela esicabanga ngayo. So through the renewing of your mind. Hallelujah. Once umqondo wethu waguqulwa. Hallelujah. And umqondo uguqulwa ngani? Ngezwi, ngomoya kaNkuluNkulu, ngomoya ongcwele, nangomthandazo futhi nangokulalela izwi likaNkuluNkulu. Hallelujah. Nazi izinto ezenza ukuthi umqondo wakho as a person uguqulwe. Hallelujah. And mangabe sewukhonile ukwenza lokho, ukufunda izwi, ulalele umoya ongcwele makhuluma nawe, ukutshela, ukuguide ukuthi lokhu uyakwenza, lokhu awukwenzi, and also uhlale emthandazweni, then you'll be able to discern. Hallelujah. Amen. Uzogaina the spirit of discernment. That is why you'll be able to test and approve. Amen. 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 Once konke lokho wakhona ukukwenza, noma ngabe yiphi situation eyenzakalayo around you or empilweni yakho, angeke umane ujahe ukuthi uyoblame umuntu of ublame ubani of uvela inhlamba, but uzohlala phansi, analyze your situation, test it and approve it. Amen. And ukuyi-approve kwakho izokuguide ukuthi manje so behave kanjani. Hallelujah. But iqale phi? Iqale mentally. Amen. So we gain discernment. A discernment is a spiritual ability to recognize what is from God and what is not from God. Amen. Because ezinye izimo ziyafika, azibuyi kuNkulunkulu, zibuya kuSathane. Ezinye uNkulunkulu usivumele ukuthi zenzeke kuwe. So ungazithola uratharatha uthuka uNkulunkulu kanti uNkulunkulu ukuvumele ukuthi kwenzeke lokho. Hallelujah. Ungazithola ucasta, ucabanga ucasta amadimoni kanti uxosha lokho uNkulunkulu akulethe kuwe. Ngoba kunye kuyofika ngeplate elibuhlungu. Akukho kuyofika kukuhle, okunye kuyofika kukubi. Hallelujah. So we need to discern. Amen. And uNkulunkulu akafuni ukuthi futhi sibe stuck noma ezintweni zakudala ezasehlakalela. Wena lokho lento yahleka ehlakala empilweni yakho, so stuck kuyo, ubambelele. So i fixed mindset ifuna ukuthi uhlale lapho ungasuki. Kanti uNkulunkulu ukunikeze an opportunity yokuthi ube transformed, usuke kuleso simo, uguqulwe, ukwazi ukukhula. Hallelujah. So you must not be stuck ezintweni zakudala. Hallelujah. Amen. And also singalimithi imiqondo yethu ukuthi icabange. Ngoba once waba stuck, uyazilimita wena. Kusho ayisekho enye into ongakhona ukuyicabanga engakhona ukushintsha. Amen. Amen. So God is calling us to a renewed mind. Hallelujah. That aligns with his purpose and produces transformation. Amen. Then the book of Colossians chapter 3 verse 2, mama. Amen. Ifundeka ngalendlela, bathandekayo, kwabaseKolose 3, ngizofunda u2. Nakani okwaphezulu, ninganako okusemhlabeni. Amen. Amen. Ngale version ithi, "Set your minds on things that are above, not on things that are on earth." Hallelujah. Sinake kuphi? Okwaphezulu. So this verse is a call to intentional focus. So we need to focus here. Hallelujah. I-focus, bazalwane, it shapes our faith. Hallelujah. I-focus yezokwenza ukuthi ukukholwa kwakho kushapeke. Amen. And now a disciplined mind, a discipline of the mind and heart. Hallelujah. So now it means once you focus, you discipline your mind and you discipline your heart. Indlela ocabanga ngayo, uyayidiscipline. Hallelujah. And then it's not about avoiding sin, but about choosing where your thoughts, values, and priorities dwell. Amen. So this verse might sinake kwaphezulu. Ayisho ukuthi asicabangi, ngoba sometimes na uthi naka kwaphezulu kunezinto ezikubambayo ngithi emhlabeni. Ungacabangi ngesono. But now isono asifuneki. Amen. But now we need to choose ukuthi sewusesimeni ukhethani as umntana kaNkuluNkulu. Ukhetha ukuhlala esimeni of ukhetha ukusuka na? Hallelujah. Ngoba isimo sometimes uyahlala umuntu, kuyakhonakala ukuthi umuntu aqede iminyaka angakhulumisa omunye umuntu because balimazene. Amen. Because ubani bani wenza into so angisamfuni empilweni yami. And uNkulunkulu akasibizalanga lokho. Asinakeni kwaphezulu. Okwaphezulu kuthi xolela. Okwaphezulu, thanda umakhelwane njengoba uzithanda wena. Hallelujah. Okwaphezulu kumele sihambise ngokaKristu. Amen. So now if siyofocusa ezintweni esishayisana ngazo la, kusidonsela kuphi kutheni sigcine singambonanga uNkulunkulu? Hallelujah. So now iBhayibheli malikhuluma about izinto zaphezulu, ikhuluma about heavenly realities. Hallelujah. Icharacter kaNkulunkulu. Hallelujah. Umbuso kaNkulunkulu. Sicabanga futhi nange eternity, ukuthi na uphila uyophelelaphi? Siyofa, siyondlula emhlabeni. Uyapi na undlula emhlabeni? Amen. Ireality yasezulwini ikhulunywa also nangokulunga, ukuthula nothando. Amen. Bese also it talks about spiritual maturity. So meaning kumele siphile impilo ye eternal mindset. I-mindset yethu ifuna icabanga into zani zelingaphakade. Hallelujah. And izinto ezingabi izinto eziyoba consumed ngento zomhlaba, singaconsume into zomhlaba. Amen. Then the last verse on the Bible on mindset is 1 Corinthians chapter 2 verse 16. Ngaleli mamotha usalibheka, lithi, "For who has known the mind of the Lord that he may instruct him? But we have the mind of Christ." Amen. Amen. Ifundeka ngalendlela, bathandekayo, kwa 1 Corinthians 2, ngizofunda u16. Uthi, "Ngokuba ngibani owake wazi umqondo wenkosi ukuba angaze ayifundise na? Kepha thina sinomqondo kaKristu." Hallelujah. So now this verse is highlightela kahle ukuthi akekho umuntu emhlabeni ongaclaima ukuthi uunderstanda fully ubuhlakani bikaNkuluNkulu. Hallelujah. Angeke siclaim lokho ukuthi siyazi, because we don't understand izindlela zakhe, we don't understand izimiso zakhe. Hallelujah. So now this verse isibeke endaweni yethu ukuthi uNkulunkulu akuyena umuntu esingamane nje sim-instructe or sim-advise. Hallelujah. Masiya kuNkulunkulu, we cannot advise God ukuthi, "God, do this." Sizakhele wethu umhlaba ukuthi, "Inkosi, ngoba mina nginabantwana abayi2, ngicela abantwana bami ubabusise." I cannot advise God to do that. UNkulunkulu uzoyenza ngendlela afuna ngayo. Nakafuna ukuthi abantwana bakhule banganababa, God will do that. Hallelujah. Because I will never instruct God ukuthi, "Inkosi, ngifuna ukuphila ngalendlela." Hallelujah. So now that is why ezimeni zonke our mindset must grow. Hallelujah. So now I want us to move to that slide lesengqondo. Hallelujah. I want us to talk about fixed mindset versus growth mindset. Hallelujah. I think siyabona sonke, bazalwane, ne? On the fixed mindset, there's avoid challenges, doesn't accept failure or mistakes, believes talent is static, shies away from unfamiliar things. Hallelujah. And then good growth mindset is, it says, views challenges as opportunities, embraces constructive feedback, learns and grows from failure, believes in skills development. Hallelujah. So ngicela ningasisusi, ngizonitshela ukuthi nisuse nini. Ngifuna sihlale so that while ngikhuluma sisibhekile lelo khunja. Hallelujah. So ngizokhuluma about what is on the left versus what is on the right. Hallelujah. So I'm going to take each point from the fixed and then ngiqhathanise na one point on the growth. Hallelujah. So the first one, it says avoid challenges versus views challenges as opportunities. Hallelujah. Now on the fixed mindset, people avoid challenges. Hallelujah. People avoid challenges because they fear failure or believe they can't improve. Basaba ukuhluleka, asifuni ukuchallenge empilweni because sisaba ukuhluleka and sisaba ukuthi futhi akukho angeke sikwazi ukuchinja or siguquke. Hallelujah, kuleso simo leso. Amen. That is a fixed mindset. But a growth mindset says challenges are embraced as a chance to grow. Ma challenges ayamukeleka ezithuba lani lokukhula. Hallelujah. Ezithuba lokufunda, ezithuba lokudiscovera amandla onawo. Hallelujah. UNkulunkulu sipha amandla, bazalwane. And sometimes la mandla ukhona ukwathola ukuwabona ungakadlulanga esimeni. Amen. So now you need to go through some stuff or through some situations so that amandla awunawo akhona ukubonakala. Amen. So we're going to read James 1 verse 2 to 3. Ithi, "Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance." Amen. Verse 2 and 3. Amen, bathandekayo. Ifundeka ngalendlela uJakobe 1, ngizofunda u2. Ithi ukuyala ngezilingo. Bazalwane bami, nxa nehlelwa izilingo ngezilingo, anothi kungukuthokoza. Kodwa nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela. Amen. Hallelujah. Omunye umuntu angathi le verse likhuluma kanjani malikhuluma so. Because if you are challenged, you are in pain. Hallelujah. If you are challenged, sometimes awazi nokuthi wenzeni. Sometimes kuphela nomthandazo. Hallelujah. But iBhayibheli lithi we must consider it pure joy. Hallelujah. Whenever we face trials of many kinds. So these trials azange specify ukuthi what kind of a trial, but trials of many kinds. Hallelujah. Izimo esidlula kizo ziningi. Ubuhlungu bakhona abulingani. Amen. And indlela ezifika ngakhona sometimes azamukeleki. Hallelujah. But God uses challenges to develop us spiritually and mentally. uNkulunkulu usebenzisa izimo ukuze sikhule spiritually and mentally. How are we growing spiritually? Spiritually, it's where you're going to understand izimiso zikaNkulunkulu. Ngokukhuleka, ufunda izwi lakhe, uhlanganyela nabantwana bakaNkulunkulu, inhliziyo yakho uyivumele ukuthi iyamukele lokhu uNkulunkulu akushoyo. Hallelujah. So when the Bible says consider it pure joy, this is not about enjoying pain. Ne? Doesn't mean we must enjoy pain. I-pain libuhlungu, khala ku-pain. Amen. But it's about recognizing the purpose in the process. Amen. The purpose of God in the process. uNkulunkulu uthini? Ithini njengoba kaNkulunkulu njengoba ngidlula kulesimo lesi. Amen. Trials are often God's training ground. Hallelujah. Izinkinga ila uNkulunkulu akutraina khona. Amen. Then when the verse says, whenever you face trials of many kinds, not if, but when. Angithi, azange lithi if, lithi when, uma kwenzeka. So, trials are a guarantee in life. Ungacabanga ukuthi wena njengoba uso izimpi angeke zifike kuwe, of ama challenge angeke afike kuwe. Challenges are a guarantee in life. Uyozithola ngelinye ilanga nawe usenkingeni. Hallelujah. And they come in many forms. Amen. Relational, financial, emotional, or spiritual. Hallelujah. So challenges will come. Hallelujah. And then the Bible talks about the testing of your faith produces perseverance. God doesn't test your faith to break it. Hallelujah. Akakutesti because ufuna ukuphula ukukholwa kwakho, but to build it. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna ukusakha. Hallelujah. So perseverance, ukubekezela, it's a spiritual staying power. Ukubekezela. Amandla wokuthi akwenze ukuthi wenzeni khona ukuhlala. Hallelujah. And then also ikhono elikwenza ukuthi ukwazi ukuchubekela phambili noma isimo sinzima kangakanani. I-perseverance. uNkulunkulu kunikeza that ability to be able ukuthi uqhubeke uphile impilo yakho uqhubeke uyiphile. Though kubuhlungu, God is giving you that power. Hallelujah. And then now, number 2, on our screen, fixed mindset says doesn't accept failures or mistakes. Ne? So it's going to be versus Learns and grow from failures. Hallelujah. So the fixed mindset, mistakes are seen as proof of shortfall. Hallelujah. So amaphutha abonakala as proof of shortfall. And then i-failure iku-leada ekutheni ugcine u-give up empilweni. Hallelujah. That's a fixed mindset. Ubungozi bokuba nomqondo ongakhona ukuguquka. Hallelujah. Then the growth mindset says failure is a stepping stone. Hallelujah. If ngi-faile la, kuyangisiza ukuthi ngikhona ukubona into engaphezulu. So ngigibela phezulu kwalokuhluleka kwami, ngiqhubekele phambili. Hallelujah. So each mistake is a learning moment. Lonke iphutha elenzekele kuwe noma olenzile wena liyakufundisa. Hallelujah. So iBhayibheli lithi, Proverbs 24 verse 16: "Though the righteous fall seven times, they rise again." Hallelujah. So now the righteous people are not perfect. Abantu abalungile abakho perfect. So akusho ukuthi na ulungile angeke uwe. Hallelujah. You will fall. You will fall morally, you will fall emotionally, financially and spiritually. You will fall. Hallelujah. And then falling is not a sign that you are unrighteous, but staying down, it is the sign. Hallelujah. So now, if uhlale ekuweni kwakho uhlala, it means you are not righteous. You are not a righteous person. Hallelujah. So kumele uvuke. That is why this Bible says, "Though the righteous fall seven times, Amen. they rise again." Hallelujah. So the righteous don't stay defeated. Abalungile abahlale ekuhlulekeni. Hallelujah. Ngomusa kaNkulunkulu they get up. Basukuma. Hallelujah. Basukuma kanengi kanengi. Uwe usukume. Uwe usukume ngoba isitha, i-plan lesitha lifuna ukuthi lenzeni? Likubulale egcineni. But now if uyohlala lapha ekuweni kwakho, uyogcina ufile. Hallelujah. And i-aim kaSathane ukuthi yenzeni? Kube yiyo i-aim yakhe ukuthi ikubhubhise, ikubulale. Hallelujah. So now we need to develop the spirit of resilience. Hallelujah. Because resilience is part of righteousness. Hallelujah. So God empowers his people to rise. uNkulunkulu ufuna ukuthi sisukume. Hallelujah. No matter how many times we fall, we need to rise. Hallelujah. So emehlweni kaNkulunkulu, falling is not final. Ukuwa akukho final. It is the rising, the learning that defines us. Hallelujah. As abantwana bakaNkulunkulu. Kumele ukuthi nasowuwile, funda ekuweni kwakho. Sukuma, hallelujah. And then lokho kuzokukhona ukudefine ukuthi ngempela ulungile. Amen. Number 3. Fixed mindset believes talent is static or is motionless. Hallelujah. Versus believes in skill development. Hallelujah. Fixed mindset believes abilities are fixed. Khono lakho li fixed. Angeke uli-change. Hallelujah. You are either born with it or not. Talent lakho, it's either uzalwe nalo or njani. That's a fixed mindset. Hallelujah. But a growth mindset sees talents as something that can be developed. Hallelujah. Ikhono lakho lingakhona ukukhula. Hallelujah. Through practice. Hallelujah. Through training and through God's grace. Hallelujah. Amen. So when we read the book of Matthew 25 verse 15, ngiyasithanda le story lesama talent, ne? I think siyasazi sonke. Lithi, "To one he gave five talents, to another two, to another one." So it means uNkulunkulu uyasipha ne ma talent, ne? And then each according to his ability. Let us underline that. Each according to his ability. Bazalwane, njengoba sila, amakhono wethu awafani. Amandla wethu awalingani. Kunezinto mina engakhona ukuzihandlisha, wena ongeke ukhona ukuzihandlisha. Kunezinto wena ongakhona ukuzihandlisha, mina zingihlule. Hallelujah. So now asingamblame uNkulunkulu makangasiniki izinto ezifanayo. Because each and every person okhona la u-unique. And uNkulunkulu kuphe according to your ability. Amen. So now in Jesus' time, i-talent kule scenario, it's money, ne? But spiritually, it represents gifts, resources, opportunities, or responsibilities. Amen. Ningizwile, bazalwane. This talent, it represents gifts, izipho, resources, izinto nazo, opportunities, amathuba, and responsibilities. Hallelujah. So the master in the parable is God, ne? Angisho lapha kule parable masifunda le verse ikhuluma ngo master, ne? So masithi umaster is our God. Hallelujah. And the servant represent us as Christians. So each entrusted with something unique. So sonke njengoba sila, uNkulunkulu has entrusted us with something unique. Hallelujah. Sipho sami asifani nesakho. Esakho asifani nesami. Amen. And there's no need to compete because siphethe into ezingafani. Amen. Into efunekayo ukuthi sami isebenzise ngendlela kufanele ngisebenzise ngayo, so nesakho sisebenzise ngendlela uNkulunkulu afuna usebenzise ngakhona. Amen. So God is intentional and just in what he gives. uNkulunkulu u-intentional and ulungile ngaloko asipha kona. Amen. He doesn't give everyone the same amount. Hallelujah. Akasiniki okulinganayo. But he give each person exactly what they can handle. Ukunika lokho ongakhona ukukubamba. Amen. This eliminates comparison. Lokho njengoba ngisho sone, lokho kuzoyenza ukuthi kungasabi ne comparison, ungathi, "Hayi, wena bakunike 3, mina banginike 1, why?" Ne? And highlights stewardship over size. So wena as a person, you are a steward of what was given to you. Amen. So you are accountable for what you were, oh, you are not accountable for what you were not given. uNkulunkulu angeke akubeke icala ngaloko angakunikanga kona. Amen. But you are accountable for how you handle what you were given. uNkulunkulu uzokubeka icala ngaloko akunikeze kona ukuthi ukuhandlishe kanjani. Amen. Okay. In the scenario, it was not about how much they received, ne? But what they did with what they had. Benzeni ngaloko abakutholile? uNkulunkulu banikile amathalente wabo, but benzeni ngakho? uNkulunkulu siphile izipho, senzani ngazo? Maybe one day we need to define the gifts. Ngoba mhlambe sometimes as understand, sicabanga ukuthi gift kuma la, it's a gift. Kanti ezinye izipho azikulethi, azizi even la. Azizi even in the church. Ezinye izipho zisebenza le ngaphandle. Amen. Ezinye izipho angeke sizibone, but you are gifted. Makufike wena kuyaziwa ukuthi noma kungafika lo muntu lo, konke kuyalunga, kuba right because God has given you that. Amen. So now let us stop comparing our portion. Hallelujah. But let us start multiplying lokho esikunikezwe kona. That is why laba bathole, othole 5 uhambile wayosebenza wagaina 5 more. The other one uthole 2, wahamba wasebenza wagaina 2 more. Hallelujah. But the other one wayingcwaba. Amen. So what you do with what you have reveals who you trust. So lokho onako kusikhomba ukuthi wena uthembe bani. So ukuthembeka leads to increase. Fear leads to paralysis. Amen. So now iBhayibheli nalithi, "Do not neglect the gift that is in you." That is 1 Timothy 4 verse 14. I'm still under this beliefs, talent is static, ne? Ngiseselapho. So I've got two verses. The other verse is, "Do not neglect the gift that is in you," which is 1 Timothy chapter 4 verse 14. La uPaul is writing to Timothy, ne? uTimothy waye umholi omncane ebandleni, hallelujah. So now uthi uPaul uyam encourage ukuthi Timothy must just stir up his gift, hallelujah. Isipho esibekwe kuye uTimothy kumele ukuthi asistere, kumele asisebenze ne ukuze sikhule, hallelujah. So this verse is both a charge and a warning, hallelujah. So you can have a gift and still neglect it. uNkulunkulu ngenza ukuphila igift, but uyayineglect. Mhlawumbe ubone yakamakhelwane ingcono kunale oyiphethe. So don't neglect the gift that uNkulunkulu akunikeze yona, hallelujah. Ngicela ngihlabele kancane, ngine-flu, bazalwane, so I've got the running nose. Dilina masingathi kingaluthola asi khona lapha sombonale. So hamba lula indlela yebo bakithi sombona loduma izulu lingeze Jesu fanele Jesu fanele ukhosile. Hallelujah. My apologies for that, bazalwane. I-running nose ivele yafika. Hallelujah. So now do not neglect the gift that is in you. Amen. So I said you can have a gift and still neglect the gift. Hallelujah. So now if the Bible says you have a gift, God, oh, I'm sorry. You have a gift, ne? God doesn't create anyone empty. uNkulunkulu makasidala, akekho umuntu amcreate a empty. Amen. Nabu ubuhle bekaNkulunkulu. Akekho umuntu owazalwa emhlabeni waba empty. Ukuthi uzelele uzogcwalisa umhlaba. No. Everyone uNkulunkulu makamcreator una something ekumele ayilethe. Hallelujah. So now your gift may be spiritual. Hallelujah. Mhlawumbe igift yakho ingaba spiritual. Igift yakho ingaba leadership based. Hallelujah. Igift yakho ingaba ukuba creative. Amen. Or kungaba administrative work. Hallelujah. Or something else. But it is meant to serve the body of Christ and glorify God. Hallelujah. That gift onayo akumelanga uhlale ngayo kuphela, but kumele yenzeni isebenze emzimbeni kaKristu. Amen. Also idumise uNkulunkulu. Hallelujah. So ngithe gift can be neglected. How do we neglect our gifts? Ngokuba busy. We are too busy. So we are too busy. Sikhohlwe nokuthi uNkulunkulu usinikezele izipho ukuthi sihambe sosebenza ngazo. Ifear, ukwesaba kuyenza ukuthi uneglect the gift. Yenza igift yakho kumele uyokhuluma nabantu, kumele uyenze something. Then ifear ifike ikubambe ungasaqhubeki ngokwenza lowo msebenzi. Hallelujah. Ama insecurities ukuthi mina njengoba nginje ngingubani mara ukuthi ngayokhuluma noBishop ngimtshela izinto eziso. So those insecurities also kungaba neglect the gift that is in you. Hallelujah. And then even i-comfort, ukuba comfortable nje wena ku comfort zone yakho kungenza ukuthi ugcine ungcwabe isipho sakho singasaphinde sisebenze. Hallelujah. uNkulunkulu ukunikeze leso sipho ukuthi uhamba uyosimultiply, yena ngenzeka leso sipho leso yiliso kumele sikuphilise, yise kumele singenisele imali, but now uhleli wena naso usingcwabile. Hallelujah. Njengalo oyi-1 owathatha isipho sakhe wasifaka emhlabathini. Hallelujah. Athi usibekele umaster wakhe. So now i-gift esinikeze yona, it's not earned, but it is grace based. Hallelujah. Isipho sakho sithole ngomusa. Hallelujah. And usinikezwe uNkulunkulu. So isiphethe leso sipho, siphethe a divine purpose. Hallelujah. So even ngabe sincane, it's not accidental. Noma ngabe sikhulu, it's not accidental. Esakho uNkulunkulu ngoba ubonile ukuthi unekhono, you can be able to handle that gift. Hallelujah. So ungasingcwabi leso sipho sakho. Amen. The last one shies away from unfamiliar things versus embraces constructive feedback. Amen. Fixed mindset shies away from unfamiliar things. Hallelujah. So, i-fixed mindset ihlala ku-comfort zone, isaba izinto engazazi, fearing the unknown, or anything that might reveal your weakness. Noma izinto ezingaveza ukuthi wena ubuthakathaka kuphi. So uyasaba, usaba ukuthatha uyosebenzisa isipho sakho because wena kunobuthakathaka, mhlawumbe bazobona i-weakness yakho somewhere. So kanti le weakness kufanele ibe exposed so that ukhona ukuthola usizo. Amen. Then the growth mindset welcomes feedback and new experiences as tools for improvement. Amen. We read the book of Proverbs 1, verse 5. "Let the wise hear and increase in learning, and the one who understands obtain guidance." Cela ungifundele, mama, ngesiZulu. Proverbs 1 verse 5. Ngifundela ngale ndlela, bathandekayo, ithi Izaga 1 Verse 5. Ukuze ohlakaniphileyo ezwe aqhubeke ekufundeni, noqondileyo athole izeluleko ezinhle. Amen. Let the wise hear. Amen. So true wisdom iqala ngani? Ngokuthi ulalele. Amen. So abantu abahlakaniphile abastop ukufunda. Amen. Naye ukuthi nasokufika nasothola iwisdom sekose uhlale phasi, hayi, sengithola ukuhlakanipha, sengihleli phasi, sengi-right. No, ukuhlakanipha uya-activate. Kosa kuloko kuqhubeka njalo. Hallelujah. Abantu abahlakaniphile abastop ukufunda. And bahlala bafundiseka, bahlala bamnene. Hallelujah. So this tells us that wisdom is not a destination but is a posture. Hallelujah. Amen. Okumele ukuthi uzithole kiyo. Hayi ukuthi wena ugijimisa ukuhlakanipha nasokutholile, hayi, sengitholile. Ziningi izinto ezingakhombisa ukuhlakanipha. Hallelujah. And then this verse also talks about an increase in learning. Hallelujah. So wisdom grows with consistent input. The more you put something in yourself, the more you read books, the more you gain knowledge, the more i-wisdom yakho ikhula. Hallelujah. So now as Christians, let us not just sit sigcine ngokufunda iBhayibheli. There are books esingawafunda angakhuluma nathi, angakwazi ukufundisa ezinye izinto ongakosa ukuthi uzenze, and izincwadi ezingakwazi ukuthi also zikhulise the gift that you have. Hallelujah. Amen. So God invites us to deepen our understanding daily through His Word, life experiences, and even correction. Hallelujah. Bazalwane, correct akumele ngasikuthathe wrong. When someone comes to you azokubonisa noma azokucorrecta ephutheni olenzile, ungakubheki kabi. Funda lapho. Hallelujah. And the one who understands obtain guidance. Hallelujah. The wise person doesn't just gather knowledge. Umuntu ohlakaniphile akamane abuthelele ulwazi, but they seek direction. Ulwazi lolo zobenza ukuthi babe ne-direction empilweni. Hallelujah. So understanding becomes powerful only when it's paired with wise guidance, especially the guidance that comes from God. Hallelujah. So now the book of Proverbs 12, again, verse 1. Ithi, "Whoever loves discipline loves knowledge, but whoever hates correction is stupid." Amen. Ithi othanda ukuyalwa uthanda ukwazi. Ozonda ukusolwa uyisiwula. Amen. Leli nalithi stupid, nami ngivele ngathi, yo, stupid. So iBhayibheli lisebenzisa legama elithi stupid, ne? Not to insult us. Hallelujah. But to drive home the seriousness of rejecting correction. Baleka bokurejecta correction. So if ungafuni ukucorrectwa wena, you are a stupid person. Kakusho mina, kusho iBhayibheli. Hallelujah. So ufuna si embrace i correction. If someone comes to you azokucorrecta ngephutho lenzile, yamkela, ulungise, uqhubeke uphile. Hallelujah. So ithi whoever loves discipline loves knowledge. I discipline is not just a punishment. Hallelujah. It's about i training. It's about ukukhula kwakho. It's about i correction that leads to maturity. Ngoba kumele singabantwana bakaNkulunkulu sikhule. So angeke umane ukukhule ungazange udiscipline, ungazange ucorrect. Hallelujah. Also ungazange futhi utrainwe. Hallelujah. So now to life ukuthanda ukuyalwa, uku embrace i process yokufunda even when ingakho comfortable. Sometimes ukufundiswa sometimes awukho comfortable because ukumove from your comfort zone to a space ongasijwayelanga. So because sifuna ukukhula, you allow that to happen to you. Hallelujah. So now ngiyachubeka kancane ngivezele islide lesi sithi fixed mindset example in the Bible. Hallelujah. Ngithe I'm going to compare. Amen. So now bazalwane, ngifuna ukuveza abantu eBhayibhelini bebanomqondo ofixed nabantu abanomqondo okhulayo in the Bible. Amen. So on the fixed mindset, the first scenario is the 10 spies or the 12 spies. Hallelujah. So kahle kahle it was 12, but abane fixed mindset bawu 10. Amen. Siyakhumbula musi uMose wathuma ama spies ay 12 ukuthi ahambe aye ezweni laseKhanana ayohlola ukuthi izwe lakhona linjani, njengoba bekuyizwe eligeleza ini, umfula nani nani, ubisi, izwe elihle, ya, izwe elihle. So bekumele bahambe bayoconsume that land libe labantwana bakaIsrayeli. So now uMoses uthi hambani so that manga base bayohlasela, at least babe nolwazi ukuthi leyo ndawo bekuyindawo enjani. Hallelujah. So uMoses usenda abantu abayi12, ama spies ayi12, ukuthi bayoscouta that promised land, ne? And then abayi10 came back with a fear-based defeated report. Amen. uCaleb noJoshua babuya baphethe ama grapes abakangakhona umuntu ukwabamba yi1, babambe bayi2. Basho uCaleb uze uthi we can attack, we can go now and take the land. But and about 2, the 10 yathi no. Aniyazi into esibone lapha. Labantu laba bakhulu kakhulu, ngeke sibakhone. Hallelujah. So uze baze bathi sizibone siyizintethe, vele sabonakala sinjalo. Hallelujah. So kunezindawo la ongaya khona uzibone wena umncane. Kanti uNkulunkulu ukuvezele ukuthi hamba uye kuleyo ndawo leyo. Amen. So i fix my i mindset yabo ya result itheni? Their fear spread to people and led to disobedience and wandering in the wilderness for 40 years. Nethi nganxa yokwesaba kwabo kwabacosta impilo yabo ukuthi bahlale in the wilderness for 40 years. Amen. So bazalwane, ukusaba it's kuyasicosta of as a person, kuzokucosta. Sidinga ukuthi uNkulunkulu angasisiza ukuthi sifohle simeni, singabi nokusaba, ngoba ukusaba kuyakuparalyze, ukwenza ukuthi ugcine ungathola ungazuzanga next. Amen. And then the second one is it was King Saul. So this one is a book in First Samuel chapter 15 up until chapter 17. If you can read those chapters. The context there is Saul was chosen by God but grew insecure. Waba nama insecurities wakhe. Fearful of failure and resistant to correction. Lawo maphutha waka Saul awenza. Hallelujah. So his fixed mindset behavior, Saul disobeyed God out of fear of people. What wakhetha ukuthi angalaleli uNkulunkulu because of usaba abantu. Amen. So nathi singabantwana bakaNkulunkulu, you need to be careful. uNkulunkulu angakunika something, angakunika umlayezo, mhlawumbe uzosiza ibandla. But because of usaba thina as abazalwane, ugcina ungasamlalelanga uNkulunkulu kanti ukunikeza umlayezo. Hallelujah. Saul became jealous, ne? And threatened by David's success. Yabona if i-mindset ka Saul waba ne-jealousy, kwakhula i-jealousy phakathi kwakhe because of asho uyasaba seka threatenishwa impumelelo kabani, kaDavid. uSaul refused feedback from Samuel and hardened his heart. uSamuel weza kuSaul wazomtshela ukuthi uNkulunkulu akajabulanga ngesenzo osenzile. Amen. But why refuse that correction? Kwavuka ipride phakathi kwakhe. Amen. And that caused him to lose umbuso kaNkuluNkulu. Hallelujah. Nomusa kaNkuluNkulu empilweni yakhe. Amen. So now the last one, the rich young man ruler. Leyo sithola kuMatthew 19 verse 16 to 22. Leya ndoda ebeyicebile yabuza uJesu ukuthi ngenze njani ukuze ngithole ukuphila okunaphakade. Amen. uJesu uyamtshela ukuthi okay, lokho ngitshela kona Nkosi ngiyakugcina. Ne? Wase uJesu uyamtshela ukuthi thengisa ngako konke onako unikele abampofu. Yabona ukuthi lokho ongitshela kona ngeke ngikukhone, yabuyela emuva idangele because bamtshele something ebekangamiselanga kuyenza. Amen. Ufuna ukuthi hayi nabamtshela ngemithetho ukuthi ungabulali, ungebi, ungenzini, hayi lokho ngiyakwenza Nkosi, but nakathi thengisa ngakonke, then iyaqala ingxaki. Hallelujah. So now it shows us ukuthi ezinye izinto singazigcina sithi singamakholwa sizenzi, but now kunalezi ezisibambayo uNkulunkulu nakangathi yeka zona, wena uzoyeka ukukholwa because of sezi end up eziyi idol kuwe noma into oyikhonza kakhulu. Hallelujah. So this young man couldn't accept the challenge to let go of his position, so wagcine ahamba sorrowfully instead of growing in faith. Hallelujah. So lokho kwamlilela ekutheni kwamlilela to missed opportunities, missed opportunity to grow spiritually ngokuthi alandele uJesu. Hallelujah. So waluza ithuba lokuthi akhule ekwazini uNkulunkulu. Hallelujah. So now the growth mindset examples in the Bible, it's David, Peter and Paul. Hallelujah. So for David, you read in 1 Samuel chapter 17 and beyond, ne? The context here, young shepherd who defeated Goliath grew into a mighty king because bekanganakusaba uDavid. uDavid bekazimisele ukuthi impi nangabe yimpi yakasomandla ngiyangena. Hallelujah. So lokho kwamenza ukuthi akhule. Amen. Walwa nomuntu obekasatshwa, but yena angumfana omncane wakwazi ukuthi amhlule. Hallelujah. So uDavid waye embrace a challenge. Hallelujah. And then uNkulunkulu wakwazi ukuthi arescue abantwana baka Israel. Hallelujah. And then uDavid also wafunda emaphutheni wakhe. Amen. So uyabona ukubona ukuthi uDavid hayi ukuthi kuphela yona kanqobile, but also wenza iphutha nomka Bathsheba ngithi. So I mean wena Bathsheba, sengithi nomka Bathsheba, umka Uriah. Ngifuna ukuthi umka Uriah. Hallelujah. So uDavide wayenza iphutha nomka Uriah, wafaila lapho. Hallelujah. But he repented. Amen. So uDavid waveluisha ukuthi wabonga ukuthi uNkulunkulu umcorrectile. That is why uDavid wabuyela sekabhala iHubo 51 la sekazihlambulula khona. Amen. So now uDavid ngokwenza njalo waba indoda after God's own heart. Amen. Ngoba uNkulunkulu ubheka the posture of your heart kuyo yonke into oyenzayo. Inhliziyo yakho ime kanjani? Hallelujah. So and then we see Peter. So Peter simbona ku Luke 5, Matthew 14, John 21 naku Acts 2. So Peter was passionate, ne, but impulsive disciple of Jesus. Amen. So uPeter bokumuntu othanda ukuthatha ama risks. Hamba phezulu kwamanzi ulandela uJesu. Peter uyafaila, udeny uJesu kayi 3. Hallelujah. uPeter uembrace i-calling yakhe after ukuhluleka kwakhe. Amen. So these people, hayi ukuthi impilo yabo beyilula. They failed in life. But azange bahlale ekuhlulekeni. Basukumile. Hallelujah. They rise again. So now Peter was transformed into a leader of the early church. Amen. Then there's Paul. Paul in Acts 9 and throughout the epistles. Ne? Paul was a former persecutor of Christian. Ne? And then Paul waba omunye wabapostoli. Amen. Beka umuntu obulala amaKristu ekuqaleni. But waphenduka. Amen. Waba omunye wabapostoli noma abafundi bakaJesu. Amen. So Paul was radically transformed after encountering Jesus. So it means it shows us ukuthi though we fail, But the minute siqhumana noJesu or the minute sinikela impilo yethu kuJesu, there's a transformation. Amen. Kukhona inguquko. Hallelujah. So Paul always strive to grow. That is why ku Philippians 3 it uthi, "I press on towards the goal." So ngoba kukhona ukuhluleka, so he keeps on pressing on. Hallelujah. So as Christian also, we are called to press on. Amen. Paul embraced suffering as part of growth and spiritual maturity. Amen. Naye wasuffer empilweni. Amen. That is why i-outcome yakhe, uPaul wa end up kuyo obhala most of the books in the Bible. Amen. Ene esifunda kizo. So now, as children of God, how to cultivate a godly mindset? I think that's going to be the last slide for me. Amen. How are we going to cultivate that mindset? Because we want to move from fixed to a growth mindset. Amen. So number one, meditate on God's word. Joshua 1 verse 8, uthi le ncwadi yomthetho mayingasuki olimini lakho. Amen. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it, zindla ngayo, day and night, imini nobusuku, so that you may be careful to do everything written in it. Ukuze ukwazi ukuthi ubheke yonke into ebhaliwe lapha. Amen. Then you will be prosperous and successful. Amen. So the word of God, bazalwane, yo esilo esinikeza amafutha ukuthi sikwazi ukuqhubeka endleleni. Yiyo futhi ekwazi ukwenza umqondo wethu ukuthi uhlaziyeke, sikwazi ukuhlaziya zonke izinto. Amen. Kungabi nokuhlangahlangana phakathi kwakho. Amen. Then also, how to cultivate a godly mindset: take thoughts captive. Cabango yethu asiyibambeni, ngoba once wangawubamba umcabango, hey, uzoyaluza, hey, uzoyaluza. Amen. 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5 ithi, for mama, ngicela ungifundele ne 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5, ithi, "For although we live in the natural realm, we don't wage a military campaign employing human weapons, using manipulative to achieve our aims. Instead, our spiritual weapons are energized with divine power to effectively dismantle the defenses behind which people hide. We can demolish every deceptive fantasy that opposes God and break through every arrogant attitude that is raised up in defiance of the true knowledge of God. We capture like prisoners of war every thought and insist that it bow in obedience of the Anointed One." Amen. Ifundeka ngalendlela, bathandekayo. Ngokuba noma sihamba sisenyameni, kasilwi ngokwenyama. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kakusizo ezenyama. Kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhiliza izinqaba, sichitha izizindlo nakho konke okudephileyo ukuziphakamisela ukuthiywa ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu, namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. Futhi gcine 5. Gcina 5, mama. Okay, amen. Hallelujah. Bazalwane, this verse isikhomba ukuthi we need to capture umqondo ongasi right. Ubambe. And umqondo loyo awubambi ngamandla wakho. You need Amen. God. Amen. You need God ukuthi akusize ukuthi ngoba sometimes ungaba sesimeni umqondo ukutshele ukuthi hamba umshaya manje. Hamba wenza so. So we need to capture that mind. Hallelujah. And then that is why this verse isikhumbuzo ukuthi asibambananga, impi yethu akusiye inyama negazi, but impi yethu isemkhathini. So we need to go and fight those battles in the spirit. Hallelujah. Through prayer. Hallelujah. So now, so we don't have to accept every thought that enters our mind. Let us block everything, especially embi ezama ukungena emqondweni wethu, ifuna ukusisusa endaweni yethu. Amen. Then the last verse, James 1 verse 2 to 4. Ithi, "When troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy. For when your faith is tested, your endurance has a chance to grow." Amen. So nakufika ukulingwa, ukubekezela. Kushi this verse inkhomba ukuthi kahle kahle ukubekezela kuyaphela. Kuyahamba hamba ifika la uthi, yazini, sengibekezele enough. Akwenzeke okwenzakalayo. Amen. So now isikhomba ukuthi once wamukela isimo, ne? Ukukholwa kwakho makuthestwa, ukubekezela kwakho noma your endurance ithola ithuba lokwenzani? Lokukhula. The minute unga-acti uma u-challenged, uyakhula, you are growing, hallelujah, you are taking another step, hallelujah, empilweni. So now ama challenges asenza ukuthi sibe na that spiritual resilience in our lives, hallelujah. And ukukhula kuvela lesikhathi impilo isi-stretch, amen. So bazalwane, sengivala, ngicela nethi kunifundela ivesi of mama uthi uzasifundela bese ngihlala phansi, amen. Ngeke ngichaze ngoba lona liyazichaza, amen, but ngifuna ukuthi silifunde bese ngohlala phansi. Philippians chapter 2 verse 5 to 11, amen. Ifundeka ngalendlela, bathandekayo basePhilip 2, ngizofunda u5, uthe u5 no6. 5 to 11. 5 to 11. Mawuwe kini lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu, owathi enesimo sikaNkuluNkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo, ekufeni kwesiphambano. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kaNkulunkulu uYise. Amen. Amen. Jesus chose obedience, hallelujah, humility and endurance, hallelujah. So leyo i-mindset we are called to reflect as abantwana bakaNkulunkulu. Cela ukulifunda nge-TPT. And consider the example that Jesus, the anointed one, has set before us. Let his mindset become your motivation. Or let his mindset become your motivation. Thank you, Bishop. He existed in the form of God, yet he gave no thought to seizing equality with God as his supreme prize. Instead, he emptied himself of his outward glory by reducing himself to the form of a lowly servant. He became human. He humbled himself and became vulnerable, choosing to be revealed as a man and was obedient. He was a perfect example even in the death, a criminal's death by crucifixion. Because of that obedience, God exalted him and multiplied his greatness. He has now been given the greatest of all names. The authority of the name of Jesus causes every knee to bow in reverence. Everything and everyone will one day submit to his name in the heavenly realm, in the earthly realm, and in the demonic realm. And every tongue will proclaim in every language, "Jesus Christ is Lord, Yahweh," bringing glory and honor to God, his Father. Hallelujah. Baba, izwi lakho liphilile. Izwi lakho, Nkosi, linguqobo lwakho. Babona amandla wonke ngalo Jehova namandla siyasondela, Nkosi, ukuthi Moya oNgcwele lungisa thina. Babona amandla wonke, sisize, Heavenly Father, to have that growth mindset kulkwamona amandla. Help us to cultivate it, my God. Kulkwamona amandla ngokuthi sifune ubuso wakho. Sikulkwamona amandla wonke sihlale njalo silifunda izwi lakho ukuze sikhule egameni likaJesu Kristu. Babona amandla wonke, sinikela konke esandleni sakho. Sithi Jehova namandla wonke, sisize ezabantwana bakho. Kulkwamo singahlali ebunzimeni, singahlali kuma challenges, but help us to grow. Kulkwamona amandla sibone kulkwamo lokho sibekele kona egameni likaJesu waseNazaretha. We thank you, Lord. Amen. Bishop. Yawo ingcwele ngoba intando yami Siyaphakama, siyaphakama. Yawo ingcwele. If ever kunomyalezo enginawo kulesifundo sisitholile is don't be stuck. Don't be stuck in your pain. Don't be stuck in your disappointments. Don't be stuck in your discouragements. Don't be stuck, according to Proverbs 1:5, even in your stupid. Don't be stuck anywhere. Don't be stuck in your history. Hallelujah. It is a falling does not need to define us. Ukuwa akungakudefine. Ngelinye ilanga ngihamba nomunye umama la enkonzweni, uyangixoxela ukuthi bekaye kumfowabo eRitzspruit, athi no, umfowethu uyagula, something like that, so I was going to drive his car ngiyolanda something. Ngithi, "Wena uyadrive?" Yazi, azange ngicabange ukuthi yena ne-license, hayi ukuthi ngiyamnyaza or ini, but uyabona yena ne-license. Uthi kimi, "Ha, ngine-license and ngizokuxoxela ukuthi ngayithola kanjani." Ngithi, "Ufike nayo la?" Uthi, "E-em, ngifike ngenayo i-license." Uthi enkonzweni yabomama kulwesine umamfundisi wasichallenge, wathi, "Wena solo wafika la enkonzweni ayikho nento eyi-one oimprove kuye empilweni yakho." And ngithi kuwe kwaba indaba yelicense. Uthi, "Ngacabanga i-license." And I'm listening to her ukhuluma ukuthi just that growth ize yabulethela ne-solution into the family. Don't be stuck, don't be stuck. Namhlanje I'm just going to pray. Ngakujabulela ukuthi masingama ngeenyawo. Just put your hand here. Ithi iBhayibheli inhliziyo yakhohlisa kunako konke futhi yimbi. Uthi, "Mina Jehova ngihlola inhliziyo, ngivivinye izibilini, nginikele umuntu njengokwezidingo zakhe." Today I want to pray that there should be a shift. Somebody say, "Shift." Yabo, le gama lingathi liyazikhuluma, shift. Shift from ingqondo engaguquki, ingqondo ebambekile, ingqondo ethi sengimdala, ingqondo ethi yindlela engiphumelelisayo. Namhlanje I want you. Somebody say, "Shift me, Lord." Ngiguqule, Nkosi. Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu. As we put our hands upon our hearts, we're praying for the shift. Shift in position, position of thinking. Shift ekubhajweni. Sisuke la sibhajwe khona. Kuningi okusibhajisile. Kepha namhlanje, Nkosi, mobe khona kithi lo mqondo okhona Kristu. Give us the attitude to shift. Siphe umqondo ukufuna wena. Siphe umqondo ozosisusa ekubhajweni bese siyagijima kakhulu kunakuqala. Lithi izwi lakho nguwe opha oyethileyo amandla. Abanamandla bayawa nokuwa. Kepha abakwethembayo bathola amandla amasha. Father, I want to shift from trusting ourselves, but to trust you. Ukuthi you're going to move us from one position to the next position. Nale lela khaya elibhajiwe libanjwe umqondo wokwehluleka. Nala lela khaya elibanjwe umqondo wokwesaba. Nawe yaloya mphefumulo obhajiwe. Ubhajwe ubuhlungu adlula kibo. Namhlanje we speak release. Namhlanje we speak a shift. Baba Ingcwele, we see your people moving from poverty to prosperity. We will see your people moving, Baba wethu Ingcwele, from a fixed mindset to a growth mindset. Bayasukuma, babhukule, baqale benze izinto. Bathi uma bebheke emuva, bathi yilesa sifundo. Transform our minds. Transform this church. In the mighty name of Jesus, we pray and we believe ukuthi this is going to happen through the only one who loved us and loved us so much that he died for us. In Jesus' name. Bandla lonke lithi amen. Somebody say, "I will never be the same. I will never be the same." Ngiyoba ugogo oshintshile. Ngiyoba umkhulu oshintshile. Ngiyoba umuntu omusha oshintshile. Ngiyoba umama oshintshile. Hallelujah. Yabazalwane, until ingqondo ishintshe, you'll be surprised. Amen. Bathi lo mkhulu owaqala iKFC nabaxoxa bathi beseka, abanye bathi bekana 65, abanye bathi beseka pensionile, kuningi abakhulumayo, kodwa kusalayo vele nalibona lekehla elilapha ku KFC linamadeva afuna ukufana newami, so linamadeva amhlophe, okusho kona ukuthi beseka kwenye level yokulonga ninamba kithi. So thina sonke sesineyinwele ezimhlophe, ngiyani-challenge, ake siqale something new. Amen. Don't get stuck. Ungabi stuck ekutheni ngikhule njani. Amen. Sisi sixoshi, hey, angeke uyikholwe le. Mina ngahlala nabafana sesenabo bomashilwane laphi lesikhathi kubhaliswa ama-RDP, bangihleka bapha abanye babo, they laughed at me. Ngathi ambani nobhalisa ama-RDP, bekubhalisa ama-RDP, it's more than 5 or 10 years ago. Ngathi unepasi, hamba ubhalisa i-RDP. Abanye bangale khishini bayapheka, ngiyababona bangihlola, bayakhumbula ngabatshela. Ngathi uyobhalisa yini? Wazicabanga ukuthi mina RDP, and the rest is history, and the rest is mina. Ngathi hamba obhalisani i-fixed mindset at RDP yamakhehla, i-fixed mindset at RDP, you must have a growth mind. Bekumele uyibheke le RDP, wena ubona i-mansion out of that RDP. Ah, bakangizwa. So ke bathandekayo, bathi uthe enye yala abekaziveza laphiyana ithize abantu abane growth mindset babona ama opportunity. Bakithi lento le, sengihlala phansi, lento le yama generational curses, Bratash, ayishintshwa umthandazo, ishintshwa i-mindset. Cela utshele sicela ukuthi ayishintshwa umthandazo. Abanye bethu ukhulele ekhaya akunamoto, akuna-nex, but by developing skills wena ungayishintsha ikhaya lakini. Kudinga kushintshe ingqondo. Ngoba bayakholwa mara ingqondo ingayishintshi. Number kithi. You can do, solo siqale le ndaba ye growth mindset. Ngithuke kabi uma ngibona ama opportunity akhona lapha ngaphandle. Enhlek kunenye opportunity ngizonixoxela ngelilanga. Ngifuna ibe ubufakazi bale ntshumayelo. Angisho nami ngiya apply lento engiyifundisayo. Yeah. And ngathi iyoba i-opportunity yamamitha so. Akusiyithenda, akusiyi yo mara ngathi kunamamitha anukayo. Siyatholana bakithi. It's never too late. Amen. Nangaba sabhaliswa ama RDP abanowabhalisa. See opportunity. Amen. See opportunity. So ke ngalamazwi siyabonga Pastor J. You've taught us something. Injongo yalesifundo bazalwane.